Haleluya bazalwane. Sekusileke bazalwane. Angeke abantu besezwa izwi. Isikhathi sokulala lesi kubantu bonke. Kodwa singakangeni emthandazweni. Bengicela abazalwane ukubakhumbuza indaba enkulu yamathambo omile. Indaba enkulu yokuthi umuntu uma ezalwa uyaphila umuntu uma ezalwa ahambe akwazi ukuzenzela yonke into afuna ukuyenza. Kodwa kunesikhathi la khona umuntu kuthiwa uyafa. Kunesikhathi la khona umuntu kuthiwa inyama yakhe iyahlukana nomphefumulo, inyama yakhe iyahlukana nomoya. Ngoba inkinga umuntu ozalwa ngokwenyama azalwa ukuthi aphile abe umntwana, khona izinto ezibekwa kuye zibe ntathu. Kukhona umoya, kuzoba khona umphefumulo, kuzoba khona inyama. Lezi zinto zikumuntu, ukuthi umuntu kuzaphile ngokuphelele kumele ubambe umoya ube khona, awubambe umphefumulo ube khona, ayibambe inyama ibe khona. Lezi zinto zontathu kukhona kodwa kuumehluko. Igama lakho kuthiwa ngumoya, bese kuba khona umphefumulo, bese kuba khona inyama. uNkulunkulu medala umuntu uqala mumbe ngodaka, bese kuthiwa inyama leyo, bese kuphinda futhi kuba khona umphefumulo, igazi lelo, inkukhu nenkomo nembuzi khona kuphila ngezinto eziwu2, kuphila ngenyama kuphela, bese kuzophila nangomphefumulo kuphela. Kodwa umuntu uphila ngokuhlukile ngoba uNkulunkulu mayesefakile igazi okumphefumulo wawufaka umzimba, uyehla yena uqobo lwakhe ezophefumulela umoya wakhe. Niyangizwa bazalwane? Umoya esinawo akusiwona owethu, futhi umoya esinawo awufani nowezilwane. Ingakho makuthiwa kujatshulwe kuthiwa akubulawe noma inkomo eyingaki, kumnandi lokho. uNkulunkulu akanankinga ngalokho, kodwa uNkulunkulu unenkinga nomuntu. Uma kuthiwa kubulewe umuntu, uNkulunkulu ubheka phansi nomuntu obulala omunye umuntu, uba nethunzi elingapheli. Noma engageza kangakanani noma engenzani, kodwa ikhona into efikayo futhi abantu balunesithunzi, ngoba uhamba nethunzi yalo muntu ambulala. uNkulunkulu akajabuli ngomuntu obulawayo. Ingakho ukukhipha isisu kuyinkala futhi kuyichilo, ngoba uNkulunkulu akakuthandi lokho. Lo muntu osuke ephila unomoya kaNkulunkulu. Bayangizwa bazalwane? Bazalwane, njengoba sinale nkonzo namhlanje sizovuselela amathambo. Manje sizovuselela amathambo. Amathambo kungaba amathambo omuntu osewalala. Sithi nanka amathambo omuntu osewalala. Kodwa khona amathambo ayimpilo yomuntu, ukuthi lo muntu akusenzeki lutho. Inyama isiphelile, kwaze kwaphela konke, kwasala amathambo kuphela. Ukuthi lo muntu uthi noma kuthiwa kumuntu othile ethi noma ngaye ngeke ngisasizakala. Ukhona umuntu othi sengihambe kakhulu akusenzeki lutho. Ngikhuluma ke bazalwane. Haleluya. Ukhona umuntu osonjalo othi akukho engakwenzile. So uma umuntu eselele emgodini kusuke sekuphelile ngaye, nenyama isuke isemzimbeni ihambe iphele kusala amathambo odwa, okuchaza ukuthi lowo muntu lowo kusuke sengasekho into engenzeka. Kodwa namhlanje lithi iBhayibheli, uNkulunkulu wakhuluma kumprofeti uHezekiya wathi la mathambo mawubheka asengaphila yini. Uthi Nkosi, angazi noma engaphila na. Uthi asengaphila na. Uthi ngezwi lakhe asengaphila. Uthi khuluma ukuphila phezulu kwalamathambo. Lithi iBhayibheli wakhuluma ukuphila, ahlangana amathambo, kwahlangana imsipha, kwaze kwabuya ngisho isikhumba uqobo. Haleluya bazalwane. Emva kalokho lamathambo ngoba kwangesiwona umuntu oyedwa,
kwakungamathambo abantu abaningi ababeke empini ithe ibibi bahlula babhela umgodi bagcitshwa kule mgodi omkhulu bahlala lapho baphela lapho kodwa mhlazana uprofeti ezokhuluma ukuphila phezu kwalamathambo ahlangana amathambo kuthiwa elinye lakwelinye. Hallelujah. Oh amen. Bavuka laba bantu kodwa sekuphela isikhathi eside befile. Ngizokhuluma abazalwane ngalenkonzo engizoyenza yemvelo, engizoyenza yempophoma, engizoyenza yendalo kaNkulunkulu. uNkulunkulu wawudala umhlaba wawusekela phezu kwezilwandle, wawumisa naphezu kwemfula. So njengoba siphila phezu kwemvelo kaNkulunkulu. Kunamathambo ayimicabango yethu, kunamathambo angamaphupho ethu, kunamathambo ayamandla ethu ukuthi amandla nginawo kodwa ngeke akusebenzele ndawo. Iphupho nginalo kodwa ngeke lingisize ngalutho ngoba into zami zimile akwenzeki. Ukhona umuntu oba neyinkinga zokuthi akulungi lutho, hayi ngoba kuyena onenkinga. Inkinga isebuva kumzali, hayi ngoba kumzali onenkinga. Inkinga ikugogo, hayi gogo ngoba enenkinga. Inkinga ukukhokho, lento iyahamba iwukhondolo. Kuthi uzolungela kanjani wena utho ngoba abantu bakini abalungelwe lutho siyabazi. Ngiyangizwa bazalwane, amathambo. Nawe noma ucabanga usukuma uyabuka ukuthi ubani owakithi konje owake wadrive Mercedes, ubani owakithi konje owake wasebenza wanikeza isikhundla esikhulu emsebenzini, ngoba sonke sigcina singamatoho, sonke sigcina singaregistiwe. Amathambo bazalwane. Noma ngabe kuthiwa uyapi uthi hayi mina ngiyazazi vele, kufana nomuntu onalefu okuthiwa ushukela. Noma ungamnika amanzi noma ungamnika imbiza ukutshela kahle ethi hawu ushukela isifo sami. Ngizwa bazalwane, isifo sikabani sakhe sangamathambo lawo bazalwane. Ithemba seliphelile. Namhlanje uHezekiya uzoprofeta uthi lamathambo asengaphila na, uthi inkosi ngokusho kwezwi lakho asengaphila. Ingakho siboqa abantu ukuthi ake nize ke siyolalela uNkulunkulu ngemvelo ukuthi izinto ezaboshwa phezu kwempilo yakho mawungena endaweni engcwele, mawungena empophomeni angeke yini zishintshe. Haleluya bazalwane. Ngoba siyanigcaba bazalwane, siyanigeza, siyanikhothi, siyenza konke. Iyashintsha lento ngelilanga ilwe kulwe lezinduku zethu phezu komzimba wakho. Zibe ingafuni lutho zibangisana ukuthi angeke kubuse induku zakamnguni, angeke kuze kubuse induku zakakhele kulomzimba. Zithi hayi asilwe thina sisodwa. Athi ukuthi nginele ngawuthinta umuntu ugula waqala phansi. Inkinga kade uzama akulungi. So namhlanje bazalwane sizothatha inkonzo enkulu yokuyohlambulula inhlanhla yakho neyokubuyisa into uNkulunkulu ayibeke kuwena, ngoba umuntu nomuntu unento ayibeke kuyena. Lana kukhona ngisho abazali abangasayizele bona abathi sesizele ukuthi makulunge kithi kukhanya ingane ukubona ukuthi lento zilungile sifuna ukubona ngezingane zethu kuqaqaka kuzizinto. Hallelujah. Nikhona bazalwane. Bakhona abantu lapha abathi hayi mina ngiyela nje ukuthi ke ngivuka ikhaya lakithi lifile akusebenzi muntu, ngifuna ukuthi mangingenile bese ngibuya ngithola umsebenzi ngivusa ikhaya. Khona bazosho njalo. Amathambo bazalwane. Amathambo mayisephelile ayalahlwa kuthiwa hayi nenyama isekusela amathambo kuthi kwezizinja. Bakhona abantu abanjalo bazalwane ukuthi noma kugayiwe emakhaya kuthi ubani kodwa uzophuza umancishana kuthiwa bizana usibani bani. Sekuphelile ngawe. Suyinto yokuthi bakade kugayiwe noma kufa imbuzi noma kufa inkomo kuthiwa ingcubo kuthiwa ningayilahli bakhona obani. Eyakho impilo ileyo. Wena ukade ngiyinsalela. Bakhona abantu abathile ongashiya ukuthi ababizwe kushiwe wena. Twa uzofika usibani bani khulilekani lolu khamba lingalilahli. Nazi impahla ezindala eyigugile ayisangilingani, hayi phakathi usibani bani. Khona bazalwane ukhona usibani bani uzokwenza lokho. Makufuna kugeza umuntu ofile kuthiwa akekho umuntu ozomgeza siyesaba kuthiwa ibizana ubani. Bangiza bazalwane.
makhona umuntu ozeshonela indoda ofunakala manje aphila impilo entsha funeka abamba umuntu oyisinga ingana kuthiwa ukhona uzibani bani Thasawo. Shelekho. abambe ngoba vela ulutho Yes, Lord. umeka waphazama wabamba ngathi ungconywana kuthethe ngisho abantu kuthiwa ukuthi bugangelana ngoba khona ubani namhlanje sobuyisa amathambo alahliwe ngiyakudabuka abazalwane uma kukhulunywa izwi lithi ake kwenziwe into ethile kube khona umuntu ozoyithela ngamazi abandayo futhi into embi esihluphayo thina abantu sishawa ukuthi siyahluleka ukuhlukanisa uNkulunkulu siyahluleka ukuhlukanisa uSathane sithatha uSathane sibone ngathi uNkulunkulu bese sithatha uNkulunkulu sibone sengathi uSathane kunabantu namhlanje abaphuma wonke umhlaba abahambile baya endaweni ekuthiwa iseJimistini bafike bayofuna amandla kaSathanism bawafuna lamandla kaSathanism bephethe lo msebenzi bawafuna lamandla kaSathanism bephethe amasonto babuya basebenza izimanga ngamandla kaSathane uSathane wayiveza kuqala entabeni uNkulunkulu uJesu ebamba ibhande ethandaza kakhulu lithi iBhayibheli wafika uSathane wathi uthandaze kakhulu njengamanje bengibona ukuthi nasi sinkwa kodwa phendula itshe libe isinkwa ubuka wenza lokho na umhlaba nabo ubukhazikhazi kuzoba ngobakho uJesu uyanqaba ukuthi angeke kulothi uthi ngaboyilinga inkosi uNkulunkulu wakho lo msebenzi esiwenzayo asisebenzi kahle ngoba kunabantu abagijima belanda amandla kaSathane bezo operate ngawo ingakho bazalwane ngimile lapha njengomntwana kaNkulunkulu futhi ngifisa nazi ukuthi njengoba ngizonikhulekisa nginikhulisa ukusuka enhlizweni awekho amanye amandla operate ngawo operate ngamandla ethongo amandla engiphiwe uNkulunkulu wona ukuthi umuntu ngimsize siyahamba semfuleni masiyongena emanzini ngiyacela abazalwane bahlambuluke eqala bayihlolisisa abantu ungangena emanzini ungayihlolisisile wena qala nje uyigeze wena inhliziyo yakho ngoba singakufaka emanzini uphuma njalo ungena nemthwalo kufanele ukugibele eTaxini isikhwama sakho uhlabe ekhaya usugibele eTaxini ngoba kufanele isikhwama usibeke phansi uhlale uphumule so njengoba sihamba siyale abantu bonke abazimisela ukuthi ngiyongena la ngizothola khona ukuphila yonke iminako yasezweni onke amabhadi zonke izinto ezisentizweni yami engicabanga ezimbi ayisale ngiyangena la ngifuna mangene ngiphuma nento khona abazalwane ngeke ngangena abazalwane lapha esiyakhona athandaza kakhulu ngangena nabantu athi bangishona phansi ngathandaza ngashona phansi baphuma namaqanda bangirobhela amaqanda angangabantu sihamba nawo ngathi athatheni ngawo ngabanika ngawani hamba nale qanda mawufika ekhaya uphilise mawufika ekhaya uphilise mawufika ekhaya uphilise angazi kwenziwa yini bengathandaza kahle lapha ngangena ngeqiniso konke engiyitholayo khona noma yipi ipopho mangena nje konke engifike ngiyithola labo bantu engizobanika leyo nto khona abazoyibona hayi ngamanje operate izinto zikaSathane haleluya bazalwane haleluya kholwana uNkulunkulu nikholwe uJesu nikholwe izinto ezokwenza sekusile bazalwane sengizawuthandaza ngiyacela ukusho ukuthi umprofeti uma kwenza umsamo uma kwenziwa idlozi akekho umuntu ongazi ukuthi kusetshenziswa imvu akekho umuntu ongazi ukuthi makulungisa umsamo kusetshenziswa imbuzi izinto ezenziwayo siyazazi zonke makuthiwa nje khona umuntu owenza umsamo siyazi ukuthi lapho kuzobe kukhona imbuzi siyazi ukuthi lapho kuzobe kukhona imvu siyazi lapho kuzobe kukhona inkomo noma inkukhu umthakathi mezokuthakatha efuna ukuthi ushawe istroke
noma ushawa unhlangothi uyahamba naye eyofuna unhlangothi akushaye ngawo khona uzophatha unhlangothi. Uma umthakathi ezovala umsamo usebenzisa imbuzi, mezovala umsamo usebenzisa imvu ukuze lo msamo lo uvaleke. Noma umsamo ulungiswa yimvu noma imbuzi. Uma umsamo ulungiswa yithina abathandazi nathi thina Zayoni kubonakala ngamakhandlela ayelo na blue ukuthi yabonake la kuzolungiswa umsamo. Nomuntu uma ezokhuluma nabantu basekhaya komama wakhe usebenzisa ikhandlela eliblue neliyelo, abasekhaya komama liblue abakubo liyelo. Siyakwazi sonke lokho. Kodwa uma umuntu esefuna ukukuthakatha, esefuna ukukuvala ukuthi ungalungelwa ilutho, noma ungaya embuzini, noma ungaya emvini, noma ungaya emakhandeleni ngeke uze kulunge, uyithatha zonke lezo zinto lezi ayisebenzisa. Uthi uyaqala uyibamba imbuzi kufane, uyibamba imvu kufane, uyibamba inkukhu kufane, uhambe uyofuna ikhandlela eliyelo neliblue kufane, ngoba lento ikhona lapha. Izifo esiyilapha kubantu siyilapha ngaleyo nto. Uma kuthiwa ucala kalithethwa noma icala lizothethwa, thina sacala kalithethwa sikusebenzise ku liyangena icala angisathethwa ngoba khona ucala kalithethwa. Khona bazalwane, khona umanda ngaphakathi, isihlahla leso thi umanda ngaphakathi. Mawusicebula ngakubona sesincane kodwa ukuthi uyaya ngaphansi izinkulu impande zazo umanda ngaphakathi. Uyathandana ke nesoka uza kuthina ngifuna ngithande kakhulu sithatha umanda ngaphakathi sikufaka. Akuthi yabona? Hayi manje nginenkinga lapha uSibani ngifuna akhathaze, ngifuna abe uhlupho, sithatha ikhathazo. Khona ukuthi uyikhathaza, thatha ikhathazo, hambe yogeza ngalo umbize ngegama uzohlupha. Uyayizwa? So amakhandlela uma eblue noma eyellow amele sidala noma ungahamba uyephi, kodwa mase bekuvalile angeke kusebenzele. Nikhona bazalwane? Ingakho ke uNkulunkulu ekhulume nami ukuthi abantu sebewaphathile amakhandlela bawathenga ngo500 benza zonke imangaliso ngawo kwenziwa konke kodwa basizakala kunjalo. Inkinga abenzi kokubi basebenzisa lokuwona lamakhandlela ukuze kwenzeke into embi kubantu. Khona bazalwane? Haleluya. Le nto ake ngiyiphethe iphephulo iyona namhlanje engizoshintsha ngayo ukuthi noma ngabe kini idlozi lakini alizwakali, noma ngabe ushisa impepho kuyalunga, noma ushisa impepho akulungi, sebekuvalile, noma ukhuluma emsamo akulungi, noma uthandaza akulungi. Namhlanje ngiphethe nawo umbala wabaprofeti. Haleluya. Uphephulo akusiwona umbala kaNombala, umbala wase-altari, umbala wabishop, umbala weyithunywa, umbala wezingelosi. Makuthiwa umuntu unikeza amandla okuhola abantu noma unikeza amandla okuphatha ibandla, ubona ukuthi enzele ingubo ephephulo. Le ngubo ephephulo ihambisana namandla kaNkulunkulu, ihambisana noJesu uqobo lakhe, ihambisana nomoya kaNkulunkulu. Haleluya. Ingakho ke noma sishisa ikhandlela eliphephule asikwazi ukugeja. Asikwazi ukugeja qala sisi. Asikwazi ukugeja. Masike salayitha sikhuluma nezidalwa, sikhuluma nezithunywa, sikhuluma nenkulumo, siyaphuma emsamo singena ngqo uNkulunkulu. Nkosi bashintshe abasekhaya kithi, bashintshe abasekhaya komama, ngicela benze intando yami. Awusekho kuyelo bathi bethinta uyelo ubone ukuthi network akakabuyi, ngoba kunomehluko kumuntu ofunda eprimary ustandard 5 nomuntu ofunda ehigh school ose high school kunomehluko. Kuzoba khona umehluko womuntu ose university. Uma usafunda eprimary uye uyibona ungcono kunengane efunda usecondary grade 2, uyibona ungcono wena ungafunda eprimary.
uzibona ungcono ma ufunda high school kukhona umuntu ofunda eprimary namanga bazalwane uyibona ungcono uthi ngcono kabi ngise high school lo use primary akazi lutho ikhona bazalwane uhamba uzufika e-standard e-university uqale lapho ukubona ukuthi hawu ayikho into ebengiyifunda kanti high school ayikho into ebengiyifunda primary imase ngifikela kufundwa khona so uma umuntu esaphatha uphephulo kufanele ubone ukuthi inetsheni akambuyeli nomprofeti onikeza abantu oyelo no blue kufanele ubone ukuthi inetsheni akambuyeli ngoba kuthiwa iva kuzovela iva bazokuvala ngawo lo yelo bazokuvala ngawo lo blue kodwa ngeke bekuvala ngophephulo ngoba alikho idlozi lakini la elako maluma likho elako goga likho lengane yakhe yaphuphuma yikho la kukhona umoya kaNkuluNkulu okuyiwona oshintsha izinto umoya kaNkuluNkulu umdala ngisho kunamadlozi into zayo zimile uthi umoya into zalendoda ziyahlehla sihlehla zibuyele emuva kuhle kwenkuku ikhwinda phansi uthi umoya ingcwele lendoda ake siqalise phansi sihlalise phansi siyibuyisele eteksini siyibuyisele estopini ihayikhe lendoda ikale phansi ibisiteksi iphinde ibisibhasi ikhona inhlupheko ehamba ibambe lendoda uthi umoya kimi lendoda ake sifuna umuntu oyisayoni kubo ngoba kunamandla obuyoni ahamba evimba into zalo baba lo baba kunenhlanhla yakhe kodwa ephazamisekayo ngoba unesiphiwo sokuzalwa kuyena njengomuntu ongathi ma ziluka into zakhe abe umuntu ogijima ayeziyona kube ngathi naye uyakhulekiswa khona kube ngathi naye unikezwe isimo kodwa senhlanhla yaseziyona ngoba kunomuntu wakubo obhekelo yise noma owangena kuyise omzalayo
owayisiyoni kodwa manje xa lo baba lamandla obuyela kube ngathi akangena ikhaka kuwo uhamba lo muntu bese hlehla kube ngathi uyaduba lo baba ukwaphupa iziyoni akuhlela ngibuyele emuva ngithi 1 month 2 months 3 ukwaphupa iziyoni lo baba wangazi ukuthi isho ukuthini lento eyizayoni. Number 2 kuneziyoni ehamba kube ngathi uzizwa ihlabelela kuye kodwa engazi ukuthi lento isho ukuthini. Uthuma ngicela kunento ekulo baba ezokwenza ukuthi kube ngathi bayaqabana nomuntu wesifazane namanje nomuntu wesifazane wakhe kunempi ekhanga njengomoya ehlala ivuke sengathi ngakhona into engabamba. Uthi ngicele ukhona ukuthakatha kulokayise okukhona kodwa inkinga enkulu kuliwa nalesiphiwo sakhe sobiyoni. Awutshela abantu ngalobu buyoni ayiqiniso phela kunjalo baba. Sisi kunento eliphupho masithandaza ehamba kabi phezu impilo yakho uthi umoya kukhona into ebuya kabi kuwe kodwa njalo mawulala ivakashele njengento ehamba ube sengathi kukhona umuntu ofika kuqobo kube ngathi khona into enixoxayo phinde libe zoba ngabantu engathi kukhona into ehamba njalo ibe yinto ewukudla lathi igama kasesizwini kukhona into ebuya kuwe dadewethu wena ibe njengento eyithunzi kodwa elibi elihamba likwenze ube njengomuntu engathi ungahamba into zakho kube ngathi ayifuni ukukhanya into zakho ayifuni ukulunga kahle nawe umuntu uyazama ngoba ivuka lento kabi ngoba uthi umoya ongcwele yangena kabe ephusheni yaba yidliso kodwa ihambisana nento eyisichitho ke ngizithini kuwe ibuya kabi lento manje besihlakasa izinto nawe othi uyazenza ngoba uthi umoya kimi lento ibuya iziba ivale ngisho into eyinhlanda yokusebenza nawe mawuthi usendaweni yokusebenza kube ngathi ungavuka izinkinga kuze kuvuke ngisho isimo sento kodwa njalo esingayibiza ngokuthi wena kuhamba uthi uphelele isimo sento umsebenzi wathi umoya ongcwele ugcine uzoba umuntu ongagcina kube ngathi wakugana noma nakwezothando kukhona into ehamba kodwa bese iyabhidlisa bengizithini kuwe manje uthi umoya ongcwele lento ibuya kabi bese zokuhlupha bese kwakhela ukuthi wena ube njengomuntu ongathi ngashana uthi uyaphila ube nalento abathi stress esamba bagedlana kodwa bese ngathi samba sikubambe ngoba imicabango yakho konke ihambe siyakuhlupha kodwa uthi umoya ongcwele habe sibuyele emuva ekuzaleni kwakho sibuyele emuva siyofuna nje ekhaya la kuzala khona umuntu omame ngathi Jehova siyofuna ekhaya emuva la kuzala khona umuntu omama wathi umoya ongcwele kimi khona into esingamba siyithinte khona ehambisana nento elilatha kunelanta elikhalelekayo wena ofuna ngabe uyalithinta ekhaya la kuzala khona umuntu omake ngoba kukhona into ebuya njengesimo sento eyinhlanhla kodwa umuntu omdala ehamba besiza kodwa kube ngathi iyavimbeka lenhlanhla kwesimo sakho ngoba kunesakhiwo sasekhaya la khona umuntu obaba esaba yilumbu lesibopho esihamba saboshwa manje wena njengentombazane mawuma kuba kwengathi ungabe inkomo ungena ekhaya kuphinde kuzoma kufike inhlanhla ngoba lento yahamba yakhiwa kudala yakuhlupha lento sisi namanje mawukhona la phakathi kwabantu kunovalo olubeli kubamba njengomuntu engathi wakuphume uthi ayikhona mina bakhona abantu ngizwa ngishaya uvalo ngizwa ngisaba kodwa ungazi ukuthi wenziwa yini yathi igama ukhona engimbozayo kodwa elithunze libi ofuna ukuthi wena ube njengomuntu ongaqaliswa phansi kuthiwa ngabe uyagezwa noma ngabe iyasuswa lento kodwa bese uqala phansi wengathi uyolayitha komalume ngoba masithinta umshado phakathi komama wakho nobaba khona enqabayo engathi aqala phansi thina sibuyisele komalume uthi baba umnguni okushoya ngikwazi ukuphupha ngidla ngihlezi ngikuphupha ukudla konke nje okuningi sokushilo ngiyakwazi uma baba vela bashadile ngibiza isibongo sabo umalume ikuphi ekhaya sisi njengamanje hlala eMlazi khona uhamba naye hamba noma uphi mama khona la ngemuva engakwazi ukusondela la yebo sondela khona